Ake sibingelele emakhosini, siyabingelela. Ngiyacela-ke uma uqeda kufika kule video ngicela ukuthi ulike, usubscribe, ubese ukhomenta ukuze sikwazi ukuthi njalo masiba ama-podcast esiwakhiphayo ukwazi ukuthi ufisa sikhulume ngani. Namhlanje ngizoveza ukuba sikhulume ngento evelayo etrendayo eSouth Africa. Njengomkhudlamini eGoli ethembisa inkosi yomhlahlo isilihlolile lolu daba, yalibheka futhi yalibhekisisa. Ngizocala nje la kubo bonke abantu abahlukumezayo ngomoya nangey'nhliziyo nangezinto ezenzekayo eSouth Africa. Kunento etrendayo ekuthiwa i-rapture is coming eSouth Africa noma all over. Jesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe ngeyi-23 nangeyi-24 zikaSeptemba 2025. Bantwana bakaNkulunkulu nabo bonke abantwana bey'dlozi, njengomkhudlamini, njengenkosi yomhlahlo, ngifisa ukusho kanje: sekuyisikhathi soku-expose abantu abalande iy'thwalo zabo ezingazange zaba nemigomo nemibandela, seyigcina zibalawula ukuba sikwazi ukuthi silawulele kuzona. So ngifuna ukusho lokho ukuthi into engeke yenzeke leyo. Akho Jesu obuyayo ngeyi-25 nange-23 nange-23-24 September. Akho Jesu obuyayo, into engekho futhi into engeke ize yenzeke leyo. Ningakhathazeki bantu base-South Africa noma all over the world abazohlangana nale video babuka lento ekuthiwa izokwenzeka. Cha, ngeke yenzeke into futhi engeke futhi ibe khona eSouth Africa. So ngiyafisa ukuthi bonke abantu bakholelwe kuNkulunkulu, bakholelwe edlozini lakubo. Abaprofethi bamanga isikhathi sabo manje to expose him, bazoyiveza bayi-expose bona self ngenxa yokuba bahluleka ukulungisa into zakubo, balungisa imimoya yakubo, balungisa izinto zakubo, bajaha ukuyolanda izinto zangaphandle, iy'thwalo ezibagcina namhlanje zibalawula. Phela into efana nale iyakulawula. Asicali-ke ngalokho okuthiwa kuzokwenzeka. Kunomuntu othwele ngenxa yokuthi ehambe ekhuluma into ekungasiyiyo noma ekukhohlisa abantu. Kunomuntu othwele ongamthola phambi kwabantu ekhumula bengcono. Yisithwalo sakhe esenza ukuthi makakhumule abengcono phambi kwabantu. Wena mawukhala uthi hawu, hibo kwenzakalani la, the more yena athola the income noma inzuzo, noma the more akwazi ukuthebula lento asuke uyithebula phezu kwesimo sentomzimba, ngoba wena umangazwa yinto oyibonayo, kanti wena wazi ukuthi lo muntu yisithwalo sakhe simenza ukuthi enze kanje. Iy'thwalo-ke ziyabalawula abanye abantu ngenxa yezinto ezenzakalayo. Lokhu nje sekwenzeka kuthiwa ngomhla 23-24 balawula zithwalo. Yithwalo ezibalawulwayo ezenza ukuthi mabenze lento ekaso, noma bakhohlisa abantu ngento, noma babathusa abantu ngento, ngoba sebalawulwa ngaphansi kwezithwalo abayithatha. So iy'thwalo nawo ziyaba-expose, but ukuba-expose babo ukuthi benze into e-useless noma benze into ezofike idome wena umqondo, uyikholwe ingathi into ezokwenzeka kanti into engeke yenzeka, ingoba yena uyadominate ngalokho noma kunenzuzo ayitholayo ngalokho. So caphelani-ke izinto ezifana nalezi bantu base-South Africa, izinto ey'fana nalezi ekuthiwa zizokwenzeka no-rapture South Africa, all over the world. Akho Jesu obuyayo. If mhla ka-25 sikhumbuza nini
bonke labathi Jesu uyabuya Jesu ngomhla ka-25 sikhumbuza nini 2 September. If Jesu akabuyanga, akalilandanga ibandla lakhe, saqhubeka saphila emhlabeni wase-South Africa, kuyokosa ukuthi nina sinifake induku, sinishaye, sithathe nale certificate social development ukuthi aniphuqe certificate kuzama abandla niwavulile ngenxa yamanga. Inkosi mayibusise wena ozobuka le video. Ngicela ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi ukuthinta i-notification uzothi njalo ma-upload i-video bese ukwazi ukuthola umbukiso. Ngiyabonga. Inkosi mayinibusise, inkosi yomhlahlo. Ngiyatholakala lapha eThembise enambeni 0688294175. Ningakhohlwa ukungifollowa naku-TikTok DR911 Dumandumane. Akekho omunye, imina kuphela, inkosi yomhlahlo. Amen.